Nene mfowethu mhlawumbe sobe sesiyivala. All right. Lento iyaqhamuka ngibona kwenye podcast noma ngibona kuyilentuzana i-podcast enanini nayo une interview namanye amajita. Uyasho ukuthi ungakuba Khuzani Hloni niyaxoxisana naye nawo lo majita. Mayisiyavela uKhuzani kuyilentuzana ku live wakhe ngicabanga ukuthi ku Facebook ekuphike ukuthi hawu yena wakubo. Kwakuthola kanjani wena kwafika kanjani wena lonto ekubeni sinisebenzisana isikhathi eside sikangaka wena naye niqhubana kube ukuthi niyabambisana naye njengomfowenu. Inibingelele kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikubukele. Inibingelele babukeli beSelect Africa TV igama ikwazi ukuthi obusana kwaMthembu kanti le iSelect Africa TV noma ukuphi nakuphi la ukhona uyasithola ku-YouTube channel la uzosithola khona sijabule sisonke sixoxa nje nabo bonke abantu esisuke sixoxa nabo bukake bafowethu namhlanje ngichilekisele nje nensizwe ezoxoxa nayo kube mnandi kutshele ukuthi idunje ngoba nihleze nazi ukuthi hleze ngiphathela abantu ababalekile emphakathini fowethu asikubingelele sibamukele la kwi-Select Africa TV. Ngiyabingelela mfowethu ngiyabonga ukwamukelwa. Ufuna ke sizokhuphuka kancane izwi senzele ukuthi umphakathi uzwe ngiyayibona insizwe iyisokana yabo yazazi ke impisi sisuka le emakhaya ziyalenda mfethu siyabonga ukuthi sibe nawe ubala insizwe. Igama ngoShaka ngokwaMpungose phansi enkandla ebukhosini bokwaMpungose. Ngakhohlwa lokho ukuthi ngosebukhosini bokwaMpungose nje anguye umuntu nje. Awuyena umuntu okazana umuntu nje ngasebukhosini impela endlini yakwaNgwane. Igama lomuzi lo kakhokho. Kodwa ke ngathini noma ngasekho khona kwaNgwane umuzi wahlukana somkhulu umuzi usuyanda phela imizi yasabalala sakwaMpungose walichithi nje so uShaka uyelo kwaMpungose mfowethu. Siyajabula kuba mfethu ukuba nawe namhlanje la kwi-Select Africa TV uzivakashele isibongo esidume kakhulu ke lesi mfethu saza amaqhawa lapho mfethu insizwe eshaya ingoma enenkosi phakathi mfethu siyathobeka ukuba nawe lensizwa mfethu ukuthiwa uShaka leli gama elithi Shaka ilembe leqamanya leli gama leli mfethu liqhamuka kanjani ngoba leli gama abantu balwa ngana abanye sebaza abashaya abanye ngempama ngenxa leli gama liqhamuka kanjani kwe hayi leli gama lidala kimi alilisha so mase kuliwa ngalo njengamanje uyathula uyabuka nje ngiyathula ngiyabuka nje ukuthi nawo abafana bengibanga kodwa ke mhlawumbe bangaphela umnikazi walokhokho omkhulu impela lo umnikazi omdala so engicabanga ukuthi igama uyaliphiwa zinsizwa awenqambi igama uthi hayi manje uJesu yabo khumula ukuthi uJesu igama lakhe uJesu waqanjwa insizwa ukuthi hayi Jesu lombheko yabo kunakho lokho moqala igama lihamba nento soke uyiko ngesikhathi noma oyenzayo ngalo sikhathi so nami ke ngangikhula nensizwa ke ngalo sikhathi leso zangibona hayi kuya ngoba ngoShaka nje ukuthi mase sengikhula ngikhula hayi imisebenzi kaShaka kayenza nje uyanqoba impini ezisuke zikhona ngoba phela sazi ukuthi uShaka kwakuyinsizwa mfethu noma kwakuyinsizwa ke sibe kwakuyinsizwa mfethu noma kwakuyiqhawe lalinqoba izinto ezazicayi kakhulu ithathe yonke into ibuyisele ngakuwena ngakuyona engicabanga ukuthi njoba uShaka eyombumbi wesizwe samaZulu yes futhi umuntu oyenothando nokuthula kodwa esebenza iqiniso ukuthi ifuna lento uzoyenza ngoba uyayibona fanele yenzeke mfowethu nami ngiphila kanjalo mina ngiphila nje into eyiyona ngisho nje nje ngisho ngayo angenzeli umuntu ukuthanda ubani bese kuthiwa cha ngizenzela nje mina ngendlela yami kodwa inokuthula phakathi insizwa ephila ngeqiniso phela mfowethu uShaka akayifunda ethe pheceleze mawubheda ngiyagwaza amambuka kwagwaza akalifuni izwe ke selinje liphethe umongameli banje naba nomkhonto wami njengidla ngabantu wabheda ngabe uzubaqedile abasekho abantu sebekhoza 4 abantu emhlaba kwabantu abasekho vele ngabe ngiyawufaka nemkhonto ngiyawufaka wena okay awungene udla ijozi babukeli beSelect Africa TV bafowethu sihleli nensizwa ke la uShaka umfo kaMpungose phansi le esemandaba udukile kodwa ngoba lelo gama liyakhulumisa liyakhulumisa mina ngifuna sixelekile wona kodwa umzi kakhokho nje kwaNgwane eMandaba engwazini sebukhosini bakaMpungose uma ukuthi mhlawumbe uhamba kwaMahlazini uhamba
mhlawumbe kovuma nhlamvu matsheni ngempisi umuntu omdala cha ungapha impande ungwampungose kuphi bese ngithi kwaNqundu kwaba kwaNqundu ngichaza hayi ononkavitha kwaNqundu yabo hayi abana stendi kodwa mangithi ngwampungose ngwazini emandaba ke lapha ngazi bayacacela yabona hayi ngizwa kahle Mpungose mfowethu ukuba nawe nje mfowethu emasihlala phansi sisixoxela nawe ukujula komlando wamaskandi ukujula umlando umculo wamaskandi mfowethu isukaphi lento yothando lukaMaskandi siyazi ukuthi kuhamba izingenelele ekuthenini kunanomfowenu ocula uMaskandi uyayibona sizofika na ke lapho asiqale la hayi ngicabanga ukuthi ukujula komlando kaMaskandi noma uthando isikhathi asike sibekiwe sokuthi ifike lonto kuwo kodwa kuya ngokuthi la ukhona wena uphila nobani kanjani lokhu kuyakhawunta ngoba mina umculo ngiwazi egcekeni ekhaya bula iradio nje ihlala ngaleni ngizwe ukuthi lo ngiyamthanda lo umuntu engamazi engafuni kwamngani naye engafuni ukuthi angibize ebongweni umuntu engamazi nje ngiyamthanda lo muntu ucuba la mama awuphila ungidlalela yabo umuntu angikwazi ukuphuma naye umama ngaleso sikhathi ubaba phela wayangene kuba kodwa iradio ifona ubaba ibeka iradio isuke ekhulu hamba baba la yakhona hayi umama adlala iradio lapha afake seyi mama khona le wayifaka ngathi ibisi sethi futhi ngiyayithanda le oqala lapho ngayithatha futhi yabo mase kusho amakhawu umuntu awukhawula lo umuntu ngalesikhathi oyedlala ngalesikhathi njengoba ngaqala nje ngithanda umahawela izoba ingane amakhosi bona abantu engangibathanda kakhulu labo nje leyaminyaka abantshini ke uze ube uyakhothama kumahawela ngicabanga ukuthi nje umuntu ama-album akhe onke ngangiwadlala onke ngisho amadala ngangihamba ngawathenga sengisebenza ngoba phela ngase ngisawumfana ngiqala kulandela umahawela ngangidlala ukuthengiyo ngasikhathi leso waqala umculo uthengwa-ke bonke abantu bakhiphile bethengwa kanye bonke yabo uma umuntu ekhiphile nje uyathenga uzweza i-album lathiwa hayi mnandi leya loya umuntu engisapotha hayi ngimthandayo kodwa ngibathanda nabo ngibadlala ngibashintshanisa yayingekho lento yoqhawe lami ukuthi namhlanje ngoba nakho ukukhishwa usibanibani sothenga lo mculo kuphela lo omunye somuzwa nje ngendlela yayingekho lonto ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi ngoba ngangudlala ngisemakhaya ngiseyingane futhi nami ngeke ngikwazi uqinisekisa emadolobheni obhuti abadala uthi bona babenza njani le emadolobheni ama-hostel kodwa umuntu osho ulwazi kwakungekho loqhawe lami kwakusaphosa umuntu okhipha ngasikhathi leso babazwa futhi shawe ihlombe owenze kahle ngaleso sikhathi kungadlelwana umoya athi umuntu ongekho umuntu bongekho ngoba umuntu enze kahle bencontshwa ayiwenze kahle impuka abantu ayishayela udla abantu kuze kunconywe omunye futhi kunye inyanga ayi ubani hayi uvala umgodi umbili umgodi yabo into njengaleso so ngathi kuthi uzogqiba kanjani lo omunye lo mgodi engaqali-ke bebaningi abaculi becula kakhulu bonke bengabheki abantu ababili noma abantu abathathu wonke umuntu ofuna akhipha i-album yakhe ukuthi sozobani kulokhu ngoba bebaziwe ubheka inganzuma ubheka umahawe amatshitshi amhlophe engaba la ngithini okhansela bheka umuze lithuli bonke abaculi abadumile ngela sikhathi bebebhekiwe ngoba bebeshaya amagolide kusa nokusa futhi umculo ubuhamba kakhulu kuba ngiyayizwa mfethu uyayibeka iyacaca uma sibheka uhambo lomculo uqala lapha kumahawukela uyamthanda adlula umahawukela khothame njengenkosi yamaskandi yayikhona ngaleso sikhathi ulandela umgqumeni uze umgqumeni ukuthi ucula lento oyithandayo ngenxa yokuthi uncele lapha yana emalifika uthando lwakho ngomgqumeni kuba njani cabanga ukuthi sekunomgqumeni kunomtshengiseni la ukufika kamgqumeni ngemazi ngakamazi ngixoxela sokunomfana kamhawela okhona ushisayo okay kanti ukuthi maze ngimuzwa vele ivoice yakhe bengizwa emantombazaneni lawa kamahawela yabo bivele ivoice ngmatshela mhlophe hawu voice nje bese bichaza bathi hayi uye lo awu ngithayela inkunzi vele le ngena kuyena ke up until uze wedlule emhlabeni kodwa engakunothisa noma engaqaphelisisa bengifike ekhiphile ngimthenga original CD ngidlale yonke ngiqede ngayidlalela ukubhiyoza ukuyizwa ukuthi sokwazi ukuxosha ngayo izizwe okanye mawuthi asikwazi ukuxosha ngayo usalaphi phela mawuthi umculo ngile kubhiyoza ngidawu ishaya inkabi yami cha awulaleli ngale umnyanga endlini
ngedwa ngidlale album yakhe yonke iqede ngiyiphinde bese ngiyezwa hayi ayila ngiyamala ayila lokhu ngadlisa lokhu lokhu ngadlisa yabo shuthi mina ngikwazi ukuthi mase sengithole okurong sikulungisa ngoba sifuna 100% into esiyenza njalo nje umsebenzi wami ngumlandeli akukhona ukuthi mina ngiyabhiyoza ngithuka abantu umsebenzi wami ukuthi lo mculi ngimvikele ngayo ngendlela ngoba yena khona angazukuzwa yena ukuthi ayi la ngempela ngabe ngenze into wrong phela uma asinilibuke libuka siboneni izibukeli so kufanele mina ngizoyenza indebe yakhe bese mina ngimlungisa amaphutha ukuthi ngwatshena yini bese ewabukeza bese ebonza hayi cha ngabe qinisile impomoso la angilungisa futhi kuthi nami ngisho hayi akunasidingo ukuthi hayi indlela abona ngayo yabo babukeli be-Select Africa TV ngihleli nensizwa ejule kakhulu ema ngithi ngiyayifunda noma ngiyibheka emayikhulumeni kwayo uyayizwa ukuthi iyayazi lento yayo ngoba ngifuna ukuza la Khuba mfowethu lento yokuthi njengoba wawumlandeli wawungabuki ukuthi ushayile noma akashayanga but wawulalela isimo sakhe usilalelisisa i-album uzoyiqeda njengamanje mfowethu kunabalandeli othola ukuthi umuntu akafuni ukumlalela but kumele ema ukuthi uculile lo muntu ucule ngaleso sikhathi njengoba sewoqhawe lami kakhulu nje thola ukuthi sekuzothathwa kuthiwa abanye abantu kodwa umuntu akamlalelisisile kahle amlandele eze ukuthi ushayela wageja la ngingambonisapi abafuni ukubabonisa labaculi bona-ke abaculi bayakwazi ukuvuma ukuboniswa laba abawoqhawe lami ema ukuthi hayi ugejile ngoba wena wakwazi ukubabonisa amaqhawe akho ukuthi hayi ingathi bafo nomthatha ifoni ugejile la kahle ukuthi ngikwenze lo mzekelo yokuqala uqala kwami ukukhuluma nomculi ngiqale ngomgqumeni ekhiphe i-album yakhe i-Ado i-album eyimnandi kakhulu kodwa eyiphansi ngokwempi asibhekene nayo so mayiphansi okwami ukuthi hey ngithi noma ngako ngangisaba kunzima ngoba ngisenze umfana kodwa ngase message ukuthi hayi i-album emnandi 100% but iphansi ayikho le ngoma lena efuneke yabo ngifuna ukudla ngayo umuntu ayikho so ngeke ngoma lena ufuna atshele nobani lokho ufuna atshele yimina ukuze kokuzayo azokwazi nami khona i-album afuna ikhipha ukuthi sifuna thina into engoma enamandla ephushayo nje bathiwa manje ingoma eyawo kwangathi umhawu ngasale sithi ukuthi kunehawu kodwa singisho ingoma enamandla ekwazi na uzwe le ngoma yaxosha le ngoma so ilokho engake ngakwenza kumahawu kumgqumeni kuma ubani abafemla uthwalinja amashana amahle amashana amahle bengwasapotha kakhulu umculo wawo sihamba isikhathi saze zakwazi ukuxhumana naye uthwalinja saxoxa naye kakhulu kwagcina nje kunonsizwa angifuna ukuyifaka eyogida kuyena ngoba unyaka lo nsizwa le wayamukela okubuhlungu ukuthi sasingazani nayo lo nsizwa uzana naye amabona amashana amahle asangasibonani okhulunya ngefoni nje akhiphe music video sokuthenga sobuke sincoma khona support ngomqondo nje ndoda ayila awu ujike kanje la ujike kanje music video ofuna ingoma efana lezo ngayikhipha music video yabona nje sithumana nje siyazana noma ngathi mangifuna ukufaka lezizwa yakwabiyela ukuthi iyogida kuyena amashana amahle bangamukela bathi akula nkinga ngingachaza ukuthi why ngifuna ngimthandela uthi agida khona ngoba isifasha beshesha mashayela abantu baxhuma bashesha abalulu ngiyazi ngomeni ingoma yashesha vele mhlawumbe yawe iningi igcumela phezulu bonke athi hayi ngikwazi ukuthi abantu futhi nawo ngicabanga nalo isimo sokuthi itoho singekho ukuthi angahlala umuntu engenzi lutho sathi ngahlala anyakaze khona akwenzayo ngoba phela most of abantu ongathi le toho kathi ngaphizi ngoku ngicabanga into engalungile kwesikhathi so engisho ukuthi ukusaphula umculo saphula ngenye indlela sabothanga ngeyikebha kuphela nanolwazi bese sidlulisela ulwazi ubona abacuthi sibona kanjani okunye futhi ngizokhumbula umtshengisene ekhiphe inyoni yami hayi umtshengisene wayefuna usinquma kodwa uthi washo wayidibene nengwenya kodwa ubethomela wadibene nje wafafa bulana ngabe wasiqumba phansi inyoni yami iphethe umbese hayi iphethe umbese wayekhiphe emva kokuthi akhiphe i-Ado umgqumeni umgqumeni ephethe umbese ngesandla elele phansi kanje esincinde igazi so leyo ngoma esincinde igazi iyona ngoma afisa uxoshe ngapha kodwa akayenzanga yakuleli zinga leli ukuthi sixosha ngayo so angazi ngaba la ngithini ukuthi kodwa nje kunjalo ukuthi umculo siwulanda indlela yakudala umculo ungahambi napolitiki kakhulu ikhona ipolitiki
kodwa imvamisa iqonde nabanikazi bomculo kuphela abawuculayo hayi balandeli bengangena benimahloniphi iposition yabo nje indawo yakhe so ke ukwabuza umbuzo ukuthi ukubonisa umculi ngabe mhlawumbe bayakuvuma laba abantu uboniswa uyabona uma ngabe umuntu umthanda umtshela iqiniso njengoba lenjalo kulabo lesinabo njengamanje mase umtshela ukuthi ayi ndoda wehlisile uzokuzona uthi yasakubiza nje ibongweni uyakuchitha nje ukuchitha manje wena wedwa uzoza uthi manje yena ushaye kancane yena sebenza kangaka elale itudio uzonje hayi ushaya kahle lo muntu bayakublock uphume kuwena futhi kubaleki nawe uma ufuna ukuphila impilo ephila simanje manje uba yiwa uncome ngisho into engekho phila fake empela fake ngoba vele nawe uyifake wena phela abasakhona abantu bakuthi abawu4 emhlabeni masibanga kanje abawu5 abantu abakhona emhlabeni ubuntu akabukho umuntu umbona ngobuntu utho umuntu but mangekho lento ethiwa ubuntu akekho umuntu ayibeka iyacaca Shaka mfowethu ngifuna ukuza la Shaka sisakhuluma ngaba abalandeli mfowethu siyabona mfowethu umuntu uthi uyabheka kuma stand kunama group engicabanga ukuthi into enaningenayo la uqala but umculo nanolalela nje eredweni ningaxhumani kungekho umuntu othuka omunye umuntu ama group awubulala kanjani umculo kama stand la ku Facebook kuma social media nje i-social media ifike nento enhle ezoqhusha imali kwamele sisebenzise kahle ukuthi lento noma isiqhusha imali yethu thina sizozani ke thina isiqhutha sizozokunye yabo manje lithi isiqhutha siyathukana kuphela yabo so social media isize ukuthi ukwazi ukuthi ngisenkandla ngiposte kubona usegoli ngithi ngisemuntu phesha kwelwandle umuntu angibone ukuthi hawu nomuntu uthi uShaka owenza something yena uyaculayo ukhipha album yakhe uthi ama updates ukuthi afike la afuna afike khona afike abantu abarong abantu bembi abazibona nje mangena Facebook ngithuka umuntu yabo so iyasilimaza ukube kuthiwa bekwenzeka like mhlambe TikTok if TikTok be platform yokuthi mangabe ingoma yakho umpidlala uthola imali njenganto yenza kosami ukuthi ingoma yakho mayidlala Khuzani ungena imali kuyena ngabe ba artists athuthuka ngoba ngabe imali yangena everyday ngoba umuntu wabuka ingoma zabantu zitrenda ku TikTok kakhulu kunesemsakazweni official abantu abaningi bakuphi social media vele futhi ngoba khama itrenda ngala futhi uhamba phambili lo muntu lo yabo ubethiwa angazi mangaba ne-app like TikTok izosebenza ukuthi okay ma ingoma yakho umuntu ayipostile wena ngene imali kuwena even nokushaya unyaka ngeke kusabuzwana uthiwa ushaya ba unyaka iyoqonda uqala uthi nami ushaya unyaka yazi mfethu ngifuna ukuthi sizohamba sambe singene kulento yengoma yokuhlukanisa unyaka ngoba into engicabangayo mfethu angazi kwenzakalani kodwa nje uyabona ukuthi kuba nalento ebakhona ngengoma yokuhlukanisa unyaka Shaka mfethu and uyabona ukuthi kunabantu abasebenzayo sothi okay lo muntu usebenzile and amandla nawo but kube nabantu abazoba nepower yokuthi lo mandla lawo bawasebenzisa ngendlela errong mhlambe ukuthatha kanjani wena as umlandeli nomuntu okhule ubuka umculo omuhle kwenzeka kubantu abadala kwenzeka kanjani wena isipage kwenzekalani ngawo mina ngithanda ungiphazamisa kakhulu kuyangiphazamisa mina nje even emoyeni nasemqondweni nje ukuthi ngoba ukuncipha kweqiniso iqiniso selibalekile kakhulu kubantu so umuntu asebenze ayikhandle adeserve ukuthi aphathwe something kodwa angatholi into afanele ethola lokho uyabona ukuthi uthanda usicindezela ngoba manje amandla abanye abantu adliwa abanye abantu bese kuba nabantu abawasomathuba kube nabantu abamacafuna kusale ethi ecafuna kusala okuningi akuthatha ukufaka futhi okunye okuningi angakuthatha kufakela okungekho khona lutho usakhe nekusasa esikwenza namhlanje singazela nekusasa nezizukulwane singathina uma sibulela umculo sibulela thina sithi sibulela thina kuphela sibulela nezizukulwane emini bekunethina sikwasulungise linking esibheke nayo 1 abantu abanamasente 2 abantu abafuna ukubuka khona abantu abanganalutho abafuna ukubuka khona abantu abanamasente abafuna ukubuka cabanga namamiliyoni unezimoto nayo yonke into
usafuna ukubukwa Aweneliseke. usakhala kubizwe ibongweni Aweneliseke. utshela umnumzane ekhaya ngolinga ingqandi hey awubise ibongweni mfana ngizokunika into ethile Izwane. yabo ngicela ukuthi into obuze ibongweni futhi nayo manje ungayibuzange umuntu mumbonga ngakwenza ama Umsebenzi yakhe. Iya nje komuntu uzuyayibonga. Yes, Yabo uyayibonga. Yeah. Not ukuthi ufune ukuthi ngize ngiveze something na kuwena ukuze ngazi ukuthi ungibonga. Ngingenzanga lutho. Yeah. Ekhiphe ezimali. Ngeke ngikwenze ukuthile okumqondo ngokufundisa something. Lokho ungabonga lapha hayi not hayi ngiyabonga. Yabo? So into esilimazayo leyo ke ukuthi abantu abanotho ibona ababulela umculo. Okuhamba khambe kusele inkinga. Kuneyidumbu kumasikhathi sazaphuma kushona abantu ngenxa umculo. Hamba iphuma ezinye idumbu. Wait. Uphuma ngedumbu kwafese sithi hayi noba futhi ngeke. Ake sizama ukushintsha sicabange kahle. Abantu afanele bashintshe ucabanga labantu abaphezulu ababheka ngamehla abo ukuthi. Yebo mhlawumbe kungenzeka ukuthi bona banendaba nabo, abanendaba nabanye abantu. Kodwa ukuthi bekuya ngami ngamele bebe nendaba nabantu ngoba abantu abasaphatha bona. Bona bayibuka ukuthi lento yokuthi kwejwane kube nokuchashana izinto kufanele ushaya unyaka wena ushaya omunye umuntu singeke isidingo kube lephithiphithi uzwakala ethiwa hayi ubani omunye wenza into ethile nesigwili esithile senziwa yabo kube nenqoba ukuthiwa bese ngabantu abamukelayo bese uphumelele kumaskandi uthi nje wamukela. Ngifuna ukuzala la ke weMpungose la sineyingoma cishe ezimbili ezohlukanisa unyaka engomeni ezo10 ezomaskandi ezo2 okuyiParis umjodo. Ungathini ngalezi ngoma zo2? Yabona le yonyaka thanda kuba sensitive kakhulu kimi. Unyaka kumele ushawe ingoma efanele eshawe unyaka. Ingoma eshawe unyaka nobani uyayazi ukuthi ubani fashawe unyaka. Akuyime ngizotshela abantu ukuthi hey ingoma efashawe unyaka ingoma kabani cha. Ngisho wabuza umuntu odwa ngale ukuthi unyaka mawucawa ushawa okutshela nje ingoma ethifa ushawe unyaka. Ileyo ngoma fashawe unyaka. Hazosho yini. Ngoba akekho ongayazi ngoma fashawe unyaka. Babukeli beSelect Africa John no mhlambe iParis le angazi noma udubula one ushaya udubula kodwa khona abothukuzile sebe othukuzini bonke labo kodwa abantu bayazi ngoba ushaya unyaka iyona fanele ushaya unyaka bengawushaya ngonyaka uzobona khona bazoluza bophesha ngale mali labo le yokuvota iyona imali yabaphezulu bapheshe izinto ethizo ukuthi baholela abasebenzi ngoba kancane kancane bayehla balandile kancane bayehla balandile bayakubehla kancane ngamaphutha amaningi abawenza abengaboni ukuthi baqhuthi abo nje wakwenza sokunomcimbi wokhozi kuthiwa umcimbi wokhozi biza umaskandi abawu30 abawu40 ngoba baningi umaskandi kuthiwa nje bayakhokhelwa bonke wawuzwa lokho le mali evotwa ngayaphi nje labo R1 labo uma sibuza umuntu eyedwa uvote ngamalini is too much oyedwa abanye bathenga ngisho imbuzi emakhaya kuyovota nje mhlawumbe mina bathiwa yimi nje nami kuyavotwa kanje nami nginominate kanjalo ngikho ngisithola ngithi andela uvota lapho now 9000 vote cabanga ke abantu umhlaba wonke bevota futhi into eyodwa into engane shu i-top 10 i-top 20 khona yokhozi imali every bani Sunday imali idlala imali kodwa mase kufuneka manje ube unyaka sekuthiwa khokhani imali igcwele emabhinci futhi ayibasibamba mfethu basibamba i-top 20 hlali khona siyazi okay ingoma esuka iphambili kuba yipi ileyo ngoma leyo apha nje shawu December kusokujika apha manje wase sikhokhe manje sikhokhela ini qala le mali iya kumculi ozoshaya unyaka noma leyo mali iyaphi leyo mali. Ngicabanga ukuthi eminyakeni ledlule ingathi umculo bengatholi lutho but this time ngizoyithiwa ngenxa ukuthi sengene umathole ingathi bazothola boma 100,000 umculo ozohlukanisa le mali ezivote ngayo okuvotwa ngayo iseceleni nje yeah uyayibona so nje mfethu ezinye zezinto esothi uyibheka ngempela ufuna ukuthi uma uhleli phansi uyihlaziye lento ubone ukuthi kahle bathola umpompi la ngasemabhinqeni ngoba bayazi ukuthi vele bazoyenza lento. Alright is fine asiqhubekele phambili weMpungose mfethu. Sibuyela lapha kubacula ogudla nabo uze ngoba ulawo khona. Ihamba ize yafika lento ekhaya ke manje kaMpungose. Ifika kumfowenu.
nango Khuzani uyabona umfana ukuthi manje khona into enhle eza nayo iphuma ekhaya manje lento ade uyibuka kude uthini kuwena uhambo lwakhe naye kimi lwakho naye ukufika kwakhe kwangisurprise kakhulu ukuthi ngizwe ivoice isifana nevoice emntwana ngimlanda oshoni longasekho bese kanti ivumo yakho egcekene ekhaya futhi kwathi kimi angivele ngibuyele ekhaya ngithi mfana senza njani kulento yakho le isabana lezwe lonke ngoba ukuthi ke umfana uright siyaxhumana siyahlangana siyaxoxa sabana amadili sawenza awu kwaphusheka enza qhubeka zenzeka izinto nje saphusha kakhulu sasebenza nje kakhulu impela sikunemini siphusha hayi indaba okudlala izinto ekhohlisa ethi kif ngesimo sokuthi ke ngaba umuntu ongathanda ukuvela ke hambe hayi yabo angivele umuntu hambe ekhuluma kodwa yena qiniso lonke lazo uyena nabo beseduze kwethu bayazi yeah ukuthi ke ngeke ngene ukuthi ngenzani kwanje cha kodwa nje yena siphusha kakhulu naye kamnandi futhi kamnandi azabe la akhona uyazi noma phela ke ubude bendlela ubola komphako so kuzizinto nje kufanele uma uyinsizwa izimo zonke ohlangabezana nazo ukwazi uzamukela uma uzofika uma kumula izimo ohlangabezana nazo uba lenkinga uzoyibulala ngenye ilanga uma kufika nje into eyidemoni yana ngibodwa idemoni le hayi demoni udifire achele ngechiwe kuzodlula khona umbuzo engizowubuza ekugcineni mfowethu lapho sobe sesiyivala all right lento iyaqhamuka ngibona kwenye podcast noma ngibona kuyilentuzana i-podcast enanini nayo une-interview namanye amajida uyasho ukuthi ngoba waphuzani Khuzani niyaxoxisana naye nawo lo majida mayisiyavela uKhuzani kuyilentuzana ku-life wakhe ngicabanga ukuthi ku-Facebook ekuphike ukuthi hawu yena wakubo kwakuthola kanjani wena kwafika kanjani wena lonto ekubeni sinisebenzisana isikhathi eside sikangaka wena naye niqhubana kube ukuthi niyabambisana naye njengomfowenu uyabona uma ngabe uhleli nomuntu usebenzisana naye kufanele umfunde umuntu umazi lokho kuyakulekelela ey'ntweni ey'ningi ezoqhamuka zibe ziyithiye empilweni zenu kube nani ukuthi uyamazi njengoba ngangimazi ngifika ngale mlakaze nje ukuthi ngithi nenkinga naye niyawasapha naye lapho naye inamba sayixoxa kankinga efese kuxoxe naye akunankinga ngoba wayi ngiyamazi mina ngihambe naye kakhulu ngamazi ukuthi umuntu nje yabo so umuntu mawusumazi umuntu onjani and futhi kufanele yabona khona afuna ngizibeka kanjani ngifuna ukubeka kabi khona lento lena ukuthi abantu bakwazi abakuhlonipha abantu kodwa uma uwenza enye into noma ethe uhluka khuzwa wena hayi futhi abantu bangafanele siyakwazi ndoda ukuthi indoda kanje uyabona manje uyesola manje khona into ungazenzi ungafuni ukuyisola sidingo singekho nje uma hayi ngoba uyazi ukuthi umsulwa into lesokuyenza uhlala uhleli khona yeah ekugcineni kodwa abaphephezeli baleyonto bayovela sure ekugcineni babukeli be-Select Africa TV ngoba bengifuna ukuthi ivele lento wena Mpungose Nkosi ekugcineni bagcina abantu sebexakeka sebehlanganisa ividiyo yakho neyakhe uyakuphika kubuhlungu phela uphiwe umuntu wasekhaya kubeni nisebenzisana because nami abafowethu nje mangase ngithi umfowethu ngoba nakho mhlawumbe esedumile saziwa emase mhlawumbe uyangiphika kungangiphatha kabi uyayibona understand le that's why ngibuza nje ukuthi wena wafika kanjani wena and wafila kanjani understand a lot because ekugcineni benisebenzisana naye and izinto eziningi ngicabanga ukuthi lo sixoxele nawe uyasho ukuthi uyabona lo mfana uhlaniphile uright and uyayenza into yakhe eright uyazimisela understand a lot ufuna bayiqonda babukele ekhaya hayi ukuthi siyibeka kabi understand ngoba okunye ngathina khona ube mina ngalo muntu osanganayo noma ungakhulile ngomqondo phela wonke amahlazi akhe Khuzani aziwa yini amaningi nama wami uyawazi noma ngingasho namahlazi akawenza sengisho ukuthi ngizama ukuthi sihlale nasenze into eziningi zabafana naye yes ezinto ngeke into omunye odlulayo ukuthi waze ukuthi ngaxoxa like ngigalekisima ngoba ngihamba lo ngizwe bathi abantu hayi futhi ngiyophutsha izindaba ngithi na ingivamisa ungizwe esikuhleka naye siyahleka
nje into ezinto encane nepheda yabo uthe wena wakwenza ukuthi kuhlekwe ilihlaya nami ngilaziyo nongizwakala lokho not ukuthi uma sihlangene ukuthi hey ngoba nami wangiphika hayi wakwenza ukuthi lo kanye cha phila lomtsezo ngoba even abantu bengixasela ukuthi why mina nongizwe sizixhumane namhlanje ungizwe upostwe yilabo bantu bamposta manje mina kungafanele mina kwafanele bona mase be right enhlizweni zabo ukuthi ungizwe bawazi umpost mina bangafanele ukuthi ngizwe ngikwazi ukumsupport uma esenkingeni noma la nami ngamsiza khona kwangafanele orange ukuxhumana sibona yena kwangafanele but amazwi ngabamba kuyena ungizwe hey mabili Shaka angifisi ngelilanga ungazwani nomndeni wakho ngenxa yabo njengoba sihlangise ukuthi nokuthi nawe not ukuthi uzovala isikhala samfuni la yabo mina siyayiphila impilo yethu nathi esiqalele yona esiyanalo phambili ngoba abanye balethini ukuthi ngoba ula nothi hayi umfowenu ukuthi nokuthi kushone emahla zakhe namaphutha akhe sibona kubantu ukuthi hayi wenza ukuthi nono wacha umfowenu uyingane yami ngamthanda ngothando ngingamazi so angithandanga ngoba ngibona ukhona edumile yes lento ibuya back nami ukuthi umuntu oqaye nayo into phansi noma ngathini usungena ndaba uma wenze ngothando kodwa mawuthi wena uinvestive ufuna nawe mhlawumbe uthi bese nawe uthi okuncanyana uthi hayi ubona inkinga ubuyilengisa sengifaka imali ngaka manje ngisabuya lutho kimi ishumi nje yabo ibhalo sesuke phela hayi ngoba liyasuka so lisuka nemali ngabe kunje uyanikela uma wenza into right ngoba liyandiza ibhalo la benginikela bengixhasa lo muntu webhalo yilo ubali uspina banzonke bengixhasa yena hayi bengithi ngoba manje nginenkinga angihile endlini ngoba ngifakala ishumi la cha so kuyasiza kwenza inhliziyo yakhe enhle mawuzenza azikhulumisi uhamba kwesikhathi azikwenza ukuthi udinelwa abantu uzonda abantu hayi thina ngihlala ngihappy noma kuphi nje bisika nehlobo ngingusha kwedwa angijiki so ke bangisizake lokho kwangimukela nabo ngizwe futhi uma lokho abadala bafana ngizwe bahlakanphile uyasiza kakhulu mokhe la mfundi yabo mokhe ngizwe uyafunda every day uthi impilo kanje ikhaya uyakwazi ukwenza nje lokho uyakwazi ukwenza lokho akwenzi lokho nje ukhendla izinto izimo ezifikayo empilweni kubalekile iqiniso leli engiyengilizwe ngabantu because izinto ezima social media mfethu kwesikhathi uthola ukuthi abantu bakhuluma manga ukuthi ngempela ukhuzani uyarekhodana uma ukhuluma naye hayi futhi angazi ngoba ifoni yakhe phela ine-password aze ngizwe ngoba phela kuthina ama-USB amaningi kodwa ke right is fine ngoba uthi awani babukeli be-Select Africa TV ngihleli nensizwa umfoka Mpungose uShaka insizwa ke bafethu le esixoxela nje nayo akukho kubo ngale kwalokho kanti le i-Select Africa TV uyasubscribe usilandele enkundleni zokuxhumana Shaka mfethu sithe masihamba elentuzaneni endimeni kaMaskandi sinezinsizwe besikholelwa kuzona futhi zishayela ingoma emnandi kakhulu ukubona ukuhlangana sibona sikhula emva kwazo sibona ukuthi uMaskandi uyaphambili Shwi noMtekhala ubuhlungu obenzeka phakathi kwabo sibabona behlukana kwakuphatha kanjani umlandeli kaMaskandi ukhulela phambi kwabo uthanda uMaskandi phambi kwabo kwenzeka la yaba buhlungu kakhulu le nto yenzakalayo ukwenzeka kwayo kwaba yiphutha ukuthi bayamukela yenzeke bona uyazi ngoba yini abaxabananga bona bobabili abaxabananga bobabili khona obe wesithathu ofike wayona lento bayivumela into yabo yayinhle kakhulu kodwa khona ofike wayona wase ethusa lo osheshe ukuzwela khona osheshe ukuzwela phakathi kwabo akisho khona ngimazi kodwa kufanele ibuke into ukuthi khona osheshe ukuzwela uthukayo wamsabisa ngento eyithize ngoba inkulumo ngasho imayithi angifisi siphinde la sisuka khona la khona bedlela khona imali yabo i-album yabo ngaso so yabona ukuthi kunendoda lafike yabasabisa ngento eyithize yabhanqa ulimi oluthize nolimi lomdabu yaphatha mhlawumbe amafayilanga ake waphethe asiyichaza efilini encane benizobonulwa kanje kodwa la ngalo umcinga uphethe uyonenkinga kodwa manje singenza la asiqedile isinqumo basithatha esingafanele oShwi besibabheke ukuthi ibona basimela kuma-green ngelinye ilanga ingqophamlando abantu abadala ukuxabana abantu abadala kuyinkinga kanje ukuthi amaxabano wabo ekhaya egcekeni iy'ngane efanele zenjani uzobakhuza kanjani uthini kodwa uma ngase uShwi noMtekhala
kuvuke enhlizweni zabo uthi kuyovuka sisukana macabanga ukuthi sahlangana kanjani konje wayekhona ubani hlangana wengekho asibabili babeyobhekela iqembu elithize la bahlangana khona bazothi njengoba siyacula sihlangana sishaya into ekanje bobabili base bafonela amahlanganisa akho ebeach be2 bebukulwandle bakhumuzana lapha basuka khona kuyovuka lokho bomshiyelo baqhube basebenze kodwa mase kuthi yithi sibancinga ngathi hayi hlanganani buyelana ngeke ngiyayizwa uyayibeka iyacaca babuke beSelect Africa TV ngisahle nayo insizwa njalo bakithi ushaka Mpungose khuba insizwa le ekwalikwa igama la kwaliwa yathula ngiyabuka yathi ngiyababuka lawo imini lemba sengavela athi angabe ngisaba yile ngoma nje usukuphakamisekeleni ngabula nodumeki zamenze ngabe manje mfethu sisahamba konjalo sisayixoxa lento ingane ikhiphile mfethu abantu bakhiphile ngoba ngifuna ukuthi siyiqonde lento wekhuba abafana abafikile endimeni ngamaskandi bayacula mfethu ukusekeka kwabo ubona besewa kanjani especially kubaqashi abalandeli kanjalo ukwemukeleka kwabafana ngoba abafana abancane bafikile bayacula siwayeke lamaqhawe amadala ikusasa lemaskandi ikulabantu bamavukana one abalandeli baba support yes kancane abaqashi ababasupport ababasupport amastar abafuna ubasupporta bathi ababazi yabo uma bethi ababazi bazokwaziwa kanjani ngoba nalaba nabaqashwe bengaziwa 2011 banemoto bengaziwe efika kuthiwa hayi ungentsha umcodo laba namhlanje bayiziyinkunzi baqale babizwe kuthiwa ungentsha yi1 la yabo bengaziwa manje uzokwaziwa nje umuntu ongazombisa ukuthi azongena and okuhlungu ingoma zabo la ethina khona ku TikTok kakhulu kubantu benza ama video ngazo ukuthi bayabazi labantu uyayibona laba bahlanganisa ukuthi hlelo umcimbi abize lo muntu aphethe ukuthi hayi ubani umuntu ngoma le abheke uyabhala ingoma yangu ukuthi ngabani inamba yomuntu ucela umuntu inamba yakhe amfonela lodo yaqasha umcimbini awufiki umcimbi ungabe nabo nje kwanazi inkunzi ngabe namakhosi ube nje ekenge icula nje kahle ngoba bayishaya ingoma kakhulu ingoma into eyinkinga ke abayenzayo ile bakhiphe into kanye ngoDisemba bonke kanye wonke umuntu lokho ke uthi semasibhizi abadedela sithenga amakhekhe akhe simthengele ngazi kona abanye soza sibezwe ngoFebruary uyale March sebezokhipha futhi nakhona unyaka kade ukhona oMay bengakhiphi bahlile awazi bathaleni ngoDisemba mhla ka10 ngiyakhipha sibisi nemhla ka10 asafuna lutho ngithi imali iphelele siyathenga siyakhithiza yabo siyayiphuzela manje ukhisimusi siya enjoy nanga umuntu uyakhipha ngizokuzwa kanjani ngidakiwe yabo kusasa fengela omunye futhi ingoma ezo12 kulama CD tools iphepha ngama10 futhi nje ngiyayifaka yange ngiyayidlala ngiyatifa la yole phela ngisayizwa khona abalindi labanye nganqwaba akusazi bengiqala ephizolo bese ngidake womuntu awusakwazi ukumuza so nje babe ngahlakanipha babheke ama date abo i-date yeDisemba date yomgodi i-date yo ubani no omthandeni i-date yabo abantu abo i-date right kubona uDisemba vele banabantu babo abayi standard vele uthi okay vele mangikhiphile vele obviously nabantu bami abawushowcase abafaka ama pre-order benza yonke into yabo so awukwazi ungiphatha pre-order nje useyivukana ngazi ukuthi uthini akufike ngisapotha hlala into ekhona eyona mangikhiphile imali ngikhiphile into ekhona hayi ngikhiphile ingoma engekho nakho futhi ku wrong umuntu uyakubukisisa ukuthi umntathi afaka ama pre-order okay akwazi ucule wathini ngithenga ini mina futhi kunabantu semabhand nje lo vele uyazi mayikhiphile ladayisa shona abanye badayisa abanye uthi ayozwayi akashaka lo muntu bacule ngoma le uthi text bahlanga ubuze ngabale ngishawa bale ngokuthi ayishawa hawu ngiyithenga wayigama labasho hamba uyithenga stone lapha uthi ayikho uthi ebheka Spotify ayikho bayathanda ukukhipha omaskandi ingoma zabo bazazi fanele ifakwe kuphi nakuphi yabo khipha ngestudio okunye futhi abangasigcini ngomaskandi kakhulu abasebasho ukuthi hey awungiphusha behlupha yabo abangasihluphi nathi ixayeke nasinkinga zeyiningayo umuntu akakhiphe i-album maye umuntu u-right ingoma izokhuluma nabantu yabo umuntu mayefuna umsebenzi mayefuna imali akenze code 14 umuntu hamba ama-track
Odriver bayakha amathrakhi bayagingqika amathrakhi bashone vuleke ikhala kufuneka abantu inkampani awasekho amaguzi athi impahla manje sika into hamba ngamathrakhi manje amathrakhi asebhizi benze code 14 abafana before yocula ngokuqala ngokucula ngemali yokugcina bese usibayisela bese kuphushe nathi bese inkinga zethu ingane zena sixaye nathi umsebenzi umnotho wehlile umnotho idolo irand phansi yabo wena zofuna ukuthi asiqhase manje lapha uzinika inkinga na wena ngento yenza uthatha imali fast youth akwenza license code 14 la yabo uthi ucula ke ulindile uthi hayi mase avuleka ikhala inkampani thizeni nokwazi ukubamba bese yabo manje wena uthatha imali yokugcina nci esiyouth uyabuya Shaka bothi manje angiphushe lapha ngizokusafi mina Ngizokuphusha ngisafe phela ngibuya ngisafe nje awungitshela ngizokusafi angazokusafi ngiyayizwa ngiyayibeka iyacaca babuka Select Africa TV ngisahleli noShaka Mpungose Mpungose singayixoxa kushona ilanga mfethu singayixoxa kushona ilanga ngifuna sigcizelele le ukuthi naye into eshaya kubaculi laba asebancane umuntu avela afuna ukuzokhipha ingoma ezu14 noma ezu10 noma 15 kodwa bese emotional enayo ichance ukuthi okay ngingayikhipha ingoma ezu3 ngiphushe ngazo ngingene kubantu mhlawumbe ungathini ngalonto angithi phela kuthiwa amanzi wezwa ngobhoko awuvele nje uye ngesisem njengeyasele cha kufanele ungena ezibeni uthi ubhoko uthi hayi ashona qhubeka ukuthi lozeshona futhi umuntu mayikhipha ingoma ezintathu noma eziwu2 naye akayithemba zingathi zemahit kuyena nathi kithi sizosizwe zemahit ingoma lezo bese siyaqala siyamlandela abantu okay abantu baqala manje umsebenzi bawuthanda siyaqala ke manje naye siyazama ukuthi a-edit futhi enze i-EP leyo ashaya yabo awuvule usudumela album nje khipha imali engaka and okunye ogcilazayo izidudu lezi ezincane nazo zinesandla ukulimaza nomculo yesithi sazothi sithi ukhiphela hayi ukukhiphe izidudu ezincane okay mfethu usayibeka isacata mfethu as umlandeli nomuntu oyibonela izinto eziningi kakhulu la kumaskandi ingoma ulontuzana ujive sibonile ukhiphile bekhipha noShwi ungathini ngalonto leyo mfethu as wena umlandeli ukuthi awekho amazwi engingawasho noma bengakayidlala ingoma kodwa ngibe sengibonile ngo-social media ukuthi hayi bakhipha ingoma kodwa kimi into ezokwenza umuntu ekhala yedwa noShwi yedwa eceleni kimi ayinalo ugqozi ngisenesilonda mina angapholi ukuthi bona bahlukene why ngapholi lokho ababekwenzile kwakhanyisa umdali ngoba kwabo bobabili akufika umphakathi abahlangani bayibona labo nolahlangane kodwa mase behlukana bese kunedlanzana mase liphawula selibona all wrong mfowethu umuntu uyambulala emndenini ekhaya adubula umuntu ambulala hlale phansi bezimndeni ukhulunywe idlule leyo ndaba leyo kodwa uthi igqitshwe ndaba ingaziwa kodwa mawuthi uhosha umoya uyathi hayi ubaba walapha wabulawa ubani kuyaziwa kodwa ngoba ukulungisa amaphutha kunokubalulekile esikhule ngakho ngoba sifunda ngayo amaphutha empilweni futhi mase wenza iphutha mina njengomfowethu ungidinele lishonele bese ungixole egcineni nami futhi engenza iphutha mangilibone ngilivume ukuthi ayi phela ngikhetshile ngiyaxolisa nami yabo so ishawa into encane thina nje engabe siyayilungisa ukuthi sikwazi ukuthi sizehlise sikwazi ukuxolela so into eshayile ukuthi so indaba yashilo Mtekhala nje iyinkinga angakapholi ngabo ngizobaseka labaqhamuka noma ngebhekeli kodwa angikho 100% ukuthi ngempela ngibe nalelo leyo mathiwa uShwi uperforma kuphi nje ngeke ngishinde ngenzayo kodwa mathiwa ngene i-call mathiwa hey uShwi Mtekhala sebuyele mase studio bayapheka hayi ngavuka ngenyawo event abangenza ukuqala ungabe ukhona la mase uShwi babuyela amawabili bese event thizeni nje nje uShwi bavula lagcwala Shima phinde banibani noma iRen nabanibani ngicela qhu mfethu abantu balotha abalivezi ukuthi bakhuluma izinto nje bathula baphungule emswaneni kodwa mase wena uyenza into abayifuna futhi baza kuwa abantu uthi ndoda nakho baningi abantu bangavelanga abantu uthi ezoShwi Mtekhala abayenza irong inkinga kunabantu abasemagunyeni abayinkinga ababacheme eli bengayazi umlando ukuthi iqale le lento njengoba kunabantu nami ababangincika nami nomfowethu bampintsha okay ababengazi into yami naliqalephi yabo mabe ngibona futhi ngiqhamuka entweni yomfowethu bambangala kanjani
mina kuya ngabunako sahlanganiswa ngabantu umphakathi sahlanganiswa ababili ingane safona nto kanjani senzokuthi ngone so 2 senze abantu babona samba hawu lava le kwasasikhonjwa nje thina entukala kwezinye indawo sithi wow abantu bebeginci namhlanje lawo bantu sebekwazi umuntu obhedayo ushapha uyabheda yabo kanti mina ngilungaba nje mina iskipa sakhangela nganginaso so sazonke ukusho ngamgqumeni kwamele ngisize abafana ke nabo ngeke lahle izingane lezo zomuntu umazi so ngamsaba ukukhangelani kodwa mase umfowethu ngathi ngiyaphela la kusekhala uzongenisa la uvuka umuzi wakithi ekugcineni kosuku lo ngizomsapota ukuthi ngimthenge uzomncisha kokuya bana mfowethu Mpungose mfowethu ungathini kubalandela ekhaya mfowethu sibonge nje nathi ithuba basengivalelisa ngathi nje ngiyafisa ukuthi sisaphothane sibambisane kakhulu emculweni laba abasemagonyeni umculo bangawona njengoba esho Ingoma ithi weyigwiliza namhlanje niyalona uthando kodwa ikhuluma nezigwili ke endabeni yothando nami ngifuna izigwili zingawona umculo ngazi ngoma mgodi esho lathi weyigwiliza namhlanje yebo leyo ngoma leyo mawethu uyalalela ke nami isho ngisho ukuthi izigwili ayingayona lento le lokho zakha into enamaculo bathiza inguyazana zixova kuliwe no asifuna ukudlala asifuna ukuthula emculweni so isupport siyayicela umuntu ongasupporta noma abobani and then umculo uqhubeke uye phambili mina ngoshaka Mpungose phansi enkandla kwanqundu maze ngithuka bathi winja Shaka winja mashakeni wathi umkhokazi engoqokazi futhi ke bathi umnandi wetshitshi noma engasekho amatshitshi ke nawe siyakhothoza la khona la khona kulungile